cha bangcwele njengoba silapha nje kuseyilo mkhankaso wakabhekuzulu umusi ngithi ke wena wodwa umusi ushembe ehla nawe eMasulwini emzini emihle esisiyakhele uNyazi uthi umfundisi uNtombela ngoJuly uthi uNyazi lokuhlalile esihlalweni selakhelwe ite zezu 35 uthi kodwa esakabhekuzulu singasibheke sizoncanca ke sizotshena abantu ukuthi hayibo lapha ePhakameni inkulu indaba ingane zakwethu lezi ngihamba namfaka Hlophe uzokaveze imanga senzekile lapha Mfoka Mnguni okunye ukukholwa ukuthi kwenzeka kanjani athi umuntu izolo nje kungolosihlanu zibe zishumi neshagalolunye insuku abantu basoka umhlaba befika onye usisi uthi usuke eMgababa abanye bathi basuke eMlazi abangewona amaNazaretha abanye athelele ebusuku athi hamba umi ufike kulisa into edlule ufike wathi ngithengile lebusuku ngabona lo muzi ebona indla kwabhekuzulu kunedla phana ingane zakuthi ayikho yena umnikazi webandla uBhombela abathi ayibonakale isuka ifika ihamba nabantu bethuthi ingodo bephathe ingodo zokwakha kodwa mabe hambisana bahlangane naye seyibuya eseshilo lapho kodwa seyibele emuva ngakho kuyanza kwethu khona kunzima lapha sifuna ama blocks sicela ama blocks athi siyakhula kanje ukuthi ngisho ngenza libe lodwa iblocks kufuna kwakhiwa ngoba uyathi umvangelo umdluli uNyazi lifanele izinto ezinhle engicela ukulungisa futhi Mnguni la umfowethu uHlophe ukuthi uma ufisa uyothenga uyathenga lapha most unento unikela ngayo usimento asifuni niphathe usimento uzongcolisa yithi ufuna esingamabhoyi oNyazi uzothenga usimento kusuzana islip kuthini noma ungathenga uhalf weblock ungathenga thithi lokungcolisa iblocks uze kuthina yithi amabhoyi oNyazi ufuthi sengithenga iblocks lapha eMtshebheni noma lapha kwaBester hambani nikulande noma kusekhaya sengisebenzisile ngisakudingi wozani nikulande siyokulanda lithenye into singayiphindi sibile nje ile manager bestolo uthi hawu yini uNyazi lokhele imizi yonke indawo ukuthi macha uNyazi akazi lusho alikazi luze liwela kwabithi weqwa ngakhele nomuzi yithi Nkosi yamakhosi sicela ukwakhela umuzi la yebo yilokho ngathi ngisho ukuthi siyabancenca abangcwele ukuthi baphosa izandla neminikelo nanokudla ke yawona mhlanje uma kusho itshelo menhlama Mnguni lo menhlama izolo nje besinayo impuphu sesipheka iparish sipheke impuphu sipheka uphuthu hayi namhlanje nayi bakuthi sifile njalo abantu ushembe uma besebenza uNyazi alisabi ukuthi vele ukhiphe ukuthi akuthenga inyama badla abantu akusadlwa lutho wabhekuzulu kanza kwethu ningaze ngasilahli bo masilahlwa yini nobe nilahle uNyazi ngiyabonga Mnguni Mfokahlophe awungena Mfokahlophe nawe uthi qapha Mfokahlophe umsebenzi oyiphethe kaBhekuzulu lapho uthi iphetheni kaBhekuzulu ngibingelele balaleli beVibe 94.7 FM cha njoba sila eseshila umshumayeli size ngendaba yakwaBhekuzulu bantwana benkosi abalalele lomsakazo ngifisa ukuthi sidlulise ukubonga kakhulu kubantu asebesekile kakhulu lapha emzini kaNkuluNkulu nokuthi umsakazo lo weVibe FM ube ingxenye yokuthuthukisa umsebenzi kaShembe lapha yana kwaBhekuzulu emzini kaNkuluNkulu esiwakhela inkosi yamaNazaretha uNyazi. Ngifisa ukusho ukuthi njengoba umshumayeli ungema esebalulile ukuthi imanga ezenzeka kulowa muzi uShembe usehamba ayekubantu belele ayokhuluma nabo kuke kwathi sikhona lapha kwaBhekuzulu kwafika udade wethu uCeliwe wakwaSimamane noNonhlanhla Jali uCeliwe wakwaSimamane abale phansi eMawude ezwelisha uma bafika baphethe impuphu noshukela uthi uCeliwe Simamane kufike kuye uNyazi uthi luthu uNyazi akahambise impuphu kwaBhekuzulu noshukela lokhu kucelwa ingonyama
ngoba bona njengoba bekwaba abakwasimamana abasebukhosini manje ke ingonyama icela ukuthi baye kaBhekuzulu bayonikela ngalokho kumaye sathi sisababaza lokho kwase kuqhamuka insizwa yakamjiyakho nensizwa yakwaMhlongo basuka eMlazi insizwa yakamjiyakho ivuka ekseni ifonela insizwa yakamhlongo ithi mfo kaMhlongo la ngithe ngilele ngabona engathi ngiyongena kwaBhekuzulu uma ngingena kwaBhekuzulu ngiphethe impuphu noshukela njengoba umshumayeli ekhuluma indaba yeparish iparish libaleke ngendlela esimanga lapha emzini waBhekuzulu makusetshenzwa akudliwa ukudla iparish lingadliwanga kumfuziselo ke lokho wakuleli ibandla ngoba siyesizwe ukuthi ubaba omkhulu wathi ehamba namaNazaretha endleleni eselambile wadlula komunye umuzi wacela iparish wawaxovela amaNazaretha adla amaNazaretha aqhubeka nohambo okusho ukuthi iparish lumfuziselwa kuleli bandla ukuthi noma kanjani kufanele edliwe njengoba siyesibone ngisho siye entabeni siyesidlule eziteshini lapho esiphumula khona lipheke ligcwaliswa imphongolo engisho ukuthi ke abantwana benkosi yafika lensizwa kaMjiyakho nalempuphu naloshukela ixoxela lensizwa kaMhlongo ukuthi ngithe ngilele ngayibona ngingena kwaBhekuzulu ngiphethe ushukela nempuphu uthi kodwa kukhona okunye engicashiselwe kona wafika kwaBhekuzulu wayesecela imbenge ukuthi uNkulunkulu akamvezele kona sinethemba elikhulu ukuthi uShembe uzomvezela ukuthi yini le ayifihlelwe yona ayilethile kaBhekuzulu uma ixoxela lensizwa kaMhlongo eyifonela ithi lensizwa kaMhlongo hawo isibonakaliso sakho sasesifana kanje nesami nami ngibone ngingena kodwa komunye umuzi engawubonanga bengasikho kaBhekuzulu kodwa ngibone ngingena kulowo muzi kukhona inkosi inyazi ngiphethe impuphu noshukela ngizonikela nami uma usukhuluma kanje sengiyavuka nami ngiyakuthenga ngiyonikela kwaBhekuzulu bafike bazonikela bobabili ngalokumaye angeke ngalibala abafowethu ukubonga sibonge kakhulu kusisi wakwaMthembu emkhulu wethu Thempele ukuthe phakathi nezinsuku wasithengela amasaka ayisithupha kaSimende uSimende siyawudinga kakhulu kwaBhekuzulu uyayasho njalo umshumayeli ukuthi siufunisa okuyoqatha ophuthwini siphinde sibonge futhi kumama wakaThusini noma wakaThushini uMadlamini naye usiphila amasaka awu4 kaSimende angeke ngakhohlwa ugogo uMamsomo waseGreytown lekude eMdlovana usuke khona wathenga impuphu namazambane esuke eMdlovana wakuletha kaBhekuzulu akana phone lwagogo akazizwe indaba zakaBhekuzulu kodwa uholwa umoya kaNkuluNkulu ukuthi eze kaBhekuzulu azosilethela lokumaya ngingakhohlwa uSGM insizwa kaMthethwa leMlazi uthe phakathi nezinsuku yasipha nayo 150 athi hayibo futhi hambani nothenga ubhontshisi abantu nje bayasilekelela lapha kaBhekuzulu kuyikona ukuthi ngosuku sipheka kathathu ekseni kufike kudliwa iparish emini kudliwa ukudla kunabantu lapha abasebenza kuze kushaya u7 ngenxa yomsebenzi obabambayo lapha kaBhekuzulu nabo bagcina sekuphoqa ukuthi ngo4 aqalwe elinye ibhodwe ngeke ngikhohlwe insizwa ekade sinelwa kaMazibuko uLamula naye kuthe insukwini wasiphuzisa udrink walethi 6 pack uCebo Mazibuko wasipha ubanana unensizwa yakwaKhanyile esinikeza ama drink awu10 ibona kuphithizela egcekeni lapha yana bafowethu kuyasetshenzwa umsebenzi ngendlela omningi engakhona kumbi umhlabathi uyagqonywa ngenhlanhla izolo uNkulunkulu uvele wasikhumbula nje kwaqhamuka i-truck lama esangweni lathi ngibone ngathi la ekhaya ngidinga umhlabathi sathi thina siyawudinga basilethele abaload awu9 izolo umhlabathi ngoba umuzi kaNkuluNkulu ngale ngezantsi uyiqele sizokhanda ukukhandwa kwawo uzodinga ama blocks siyanxusa enhla nasezantsi amaNazaretha ukuba
eze kwaBhekuzulu azolekelela ngama-blocks kakhulukazi ama-blocks esiwadingayo aphuthumayo u-M200 ney'nsimbi ama-reinforce u-Y12 no-Y8 uma bengasilethela lezo y'nsimbi lingakhandwa igceke likaNkulunkulu elizokwazi ukuthi lisekele lo mhlabathi esizowuthela sikhandi level ukuthi imoto ekababa njengoba ziningi ngaka mayefikile phakathi komuzi zithola ukuthi zipake kahle. So ama-blocks siwadinga kakhulu, ngisho umuntu engayemtshebheni afika athenge elilodwa angene nale taxini aligone eze emzini wasekuphakameni kwaBhekuzulu uyosithola isibusiso Nyazini. Ileso sicelo esinaso bantwana benkosi, ngeke sakhohlwa uMakhumalo wakwaBhekuzulu naye sithe sisebenza edlule emsebenzini wabuye sephethe amabhodlela awu-80 ka-drink wathi ngibonile kaBhekuzulu ukuthi kuyasetshenzwa. Ngakho ke bantwana benkosi Phuzani angeke sakhohlwa umndeni wakwaNdlela edinga indlovu kusemandeni wasuka nawo le eshowe lamasaka amabili empuphu namasu 4 liter ezonikela kaBhekuzulu eholo umoya engcwele. Siyanxusa ukuthi balalele emakhaya umoya kaShembe ngathi unganihola unilethe emzini wakaBhekuzulu nizolekelela ngakho konke nona malantela ekhaya akawathwala walethe kaBhekuzulu nona ama-blocks ekhaya akawathwala walethe kaBhekuzulu. Mayesazi nje ukuthi cha lama-blocks angisawasebenzisi sikhona isibusiso kaBhekuzulu siwalindile lo ma-blocks ngokufika kwawo uyothola isibusiso konke akufisayo ukuthola enkosini yamaNazaretha. Angifisi ke ukuthi siphume lapha singashongo ukuthi kunikelwa kanjani uma ufisa ukunikela mawukude. Ikhona i-account yakwa Capitec ekuyona ye-project yakwaBhekuzulu. Ngizocela nje ukuthi ngiyimemezele. I-account number ithi 2231252879. Ngicela ukuyiphinda 2231252879. Bese kuthi ke laba abasebenzisa kakhulu amafoni ukutransfer ikhona i-link number kababa umshumayeli uNgidi uthi ma transfer besiyasho ithi Mr S Ngidi okuyena uproject manager. Inamba ithi 072 44 6888. Ngicela ukuyiphinda ithi 072 44 68 bese igcina ngo88. Ilokho bantwana benkosi esiguguzela kakhulu ukuthi uNkulunkulu engathi engangena kubantwana bakhe bazosilekelela kaBhekuzulu. Siyacela nabaxhumanayo nakwamasipala makukhona lapho okumbiwa khona ama-site bengenayo indawo yokulahla umhlabathi. Sinayo thina indawo kwaBhekuzulu, umhlabathi ungawuletha ngale kokukhokha ufike ubeke egcekeni sizowusebenzisa. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu umsakazi. Kakhulukazi ingane kwethu la mengibuka umsebenzi senisebenza kaBhekuzulu mhlambe indlela umuntu ofisa ukuya kaBhekuzulu uhamba kanjani? Sithi ngoli cha kulula nje kaBhekuzulu yabona loya muzi kaShembe udumise komfazi odlisanayo ngoba yila kwakhe khona umfazi uthi uyodlula kuleya muzi loya umfazi wakho odlisanayo mawukhamba eThekwini yes ugibela imoto ezinanda ufuthi yokwehla esitezi soNyazi uNyazi lazo wangisho impumputhe embuzi umuntu ongathi akalazo uNyazi hayi ngaba kuyena la eAfrika ngisho njalo uma wehla nje esanje sokunxele na ufuthi ubona ngesitezi esihle amasango ke manje amasango aseJerusalem into esenziwa lapha ungabona izimanga ezizwa lapho uyobona ngamasango khona yakhiwe ufenkefenke obenziwa lapha kunezinsizwa ezinikele lapha omfo kaNdlovu okuthiwa umpeti yajike nentshebe ekhipha ithebe umfo kaMfeka ngaleya eMawoti noZulu nabanye abonke omeselana shuthi uma uqhama ngaseThekwini ugibela izinto uthi uyongwehle naye amateksi ayinandi ifike ibeke ibeke nje sangqinqathatha ngokunjalo nomkhama ngaphezulu emtshebheni ngaphezulu umothe nje ohla nje istage soNyazi uqedile
isitobhi esisha isekuya egameni lisho ingqondo esitobhini sakwaShembe. Ngicela ungena nje kancane laphayana ukhona umshumayeli into akakhuluma ngayo wathinta indaba yamasango. Amasango ayakhazimula omuzwa sekuphakameni lapha kwaBhekuzulu. Ngixoliso ukukhohlwa ukubonga insizweni yakwaNgidi. Elokhu iqhubeka inikelile lapha nikuyahlanganisa abantu yathi izothatha isibusiso sokupenda kwalamasango. Apendiwe kubhaliwe kunembhalo emihle lapha mawehla nje esitobhini kuyabonakala kwaBhekuzulu kubhaliwe ngamagama abofu kwaBhekuzulu. Kunezithombe zenkosi uNyazi Mqalo Endlela ilanga lokukhanya uthingo lenkosazana inyanga yezulu akhona emasangweni. Uma ekhuluma ngendaba yokunikela umshumayeli akaphumula ngazi ulale njani. Uma ekhona nje lapha kwaBhekuzulu uthe gada umsebenzi ngapha uyabizwa ukuthi umshumayeli khona bazocela ukubika. Bafika abantu laphayana inhlobo ngeinhlobo zabantu kumukelwa wonke umuntu. Noma ngabe ufike ufaka imnqambi noma ngabe ufike ufaka ubuhlala ezandleni uphethe ngoba khona into osuku uzoyifuna kuShembe uyafika umukelwe lapha yana kwaBhekuzulu. Ukuthayisela nje lapha kumshumayeli ngoba nginolwazi futhi ngumfana wakuleli bandla kunanengubo lapha emzini kaNkulunkulu yokuthandazela abantu abagula noma ngabe ugula ngaluphi uhlobo lokugula. Uma ethe nje ucela ukuthandazelwa ngengubo eyakhisho uShembe wayinikeza abashumayeli iyaphuma lo ngubo athintwe ngayo aphuma umuntu esephilile phakathi komuzi waKaBhekuzulu. Ngakho ke abantu abangahlali nosize ekhaya uNkulunkulu khona imbengu ivulile kaBhekuzulu ngokwakha lo amuzi kunyakaze ngisho abantu abalele othulini nomhlaba kwaBhekuzulu kwabheka bezayo bayabonakala besuka kwabheka bezayo bezokwenza umthandazo emzini waKaBhekuzulu bebuyele endlini zabo bese beyolala phesheya kwabheka bezayo emalibeni. Bayabonakala ngisho ingane amashesha ngena ziyabonakala ziwele ingelosi zizoshaya insimbi ngoba kunensimbi lapha ekhaya emzini waKaBhekuzulu ekhalayo ntambama ngo5 ishintsha ingelosi ukuthi manje angene ingelosi zasebusuku ezokugada amaNazaretha wonke umhlaba wonke ziphinde futhi ekseni zishaye ngo5 ekseni sekungena ezokugada amaNazaretha imini yonke. Ilokho ke esingmemezayo namhlanje ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abangahlali ekhaya benosisi. Kunensizwe yake yafika lapha isuka phansi phansi ngale ezansi koDube village ithi izothenga ifoto ihlushwa yilwana ilala ebusuku. Ngathi mina kuye amafoto adayisi la ekhaya kodwa ebuhleni uma ungagibela manje uzofika ulithola ifoto. Kodwa lolo hlelo silenzile ukuthi amafoto egcine ekhona phakathi komuzi kaNkulunkulu ngoba abantu bayafika bewafuna ngoba nawo ayindaba enkulu. Ngase ngithi kuyona lalela yayingakuhlelile lokho ngathi kuyona thatha ipiki njengamanje gqoya umhlabathi lapha emzini kaShembe ngale nkathi uhlaba ipiki ubika usize lawo yabuya lensizwe yangitshela athi mfokahlobo phinda ngilwane zangihlasele kulaleni kwami. Yazi ngenza kwethu lento engiyibuka babushumayeli namfokahlobo ngoba manje sizongena sigcine kulomuzi ngoba lo muzi sifuna ukulanda umuzi sifuna ukwazi umlando wawo ngoba umlando walomuzi umkhulu kakhulu umlando walamuzi kakhulu. Baba ngoba senyangeni enyanga yezulu namhlanje semhlini enyanga yezulu uvemvale amabhaqabhaqa babona mshumayeli ngeke ibuye mshumayeli lento ukuthi fanele singayishile ndaba singayishile la mshumayeli ngoba ukuthi ukunaba nje umuzi wasephakameni umlando wakho uthini ngoba singakhulu siyawakha kodwa ke kufanele sithole umlando. Mnguni lo yamokhuluma indaba yalumuzi wasephakameni ithi nguMahlombe ithi njoba umfokahlobo ekhuluma ukuthi abantu abasuka ubheka bezayo beze emthanda yabona uma ufika nje umuntu efuna uya ngaphesheya ethuneni lomuntu wakubo sesimtshela ukuthi ke ungahayi kolanda umuntu wakini lapha nje ngosiko lesintu ungahayi komlanda uma inkonzo ka9 ingakaphumi ngoba uyofika uhamba nehlahla lomlahlankosi umshewa ngoba umshewa kaBhekuzulu ngoba uma kumele izothiwa sontweni baye bawele beze lapha emthandazweni. Lo muzi ithi nguMahlombeke lo muzi
uma uhamba emhlabeni awukho kuya khona uya ekuphakameni ithi lo muzi ukude ungaboni nini njoba umuso bese umuntu mawusuka eThekwini ukuthatha 30 minutes ungene ekuphakameni ithi ngomahlombe kulo muzi lo umuso ngene ezulwini usuhambile emhlabeni ukuthatha iminyaka engaphezulu kwama50 uyongena kuya muzi yizulu leliya njengoba ubona sebuhleni unyazi fela bhale sangathi ubuhle bokuphakama ukuphakama lokhu ya okuyidila zonke izizwe lo muzi yoba ngisho ukuthi ushembe wehla naye emazulwini abantu ngithi ke emnguni la ekhaya uma umbethele ingubo mawusukhuluma abantu bayabade ukhuluma ngane kwani ukuthi ukhona nomuzi njengoba isakhile imizi yobaba mina nje ekhaya ngiphuma umuzi omkhulu kwagaba ngaye waphuma ubaba wakha umkhulu wakha kwaHalugabuyile waphuma ubaba wakha kwaMnangjani mina sengiphume njengoba ngiyinduna nje manje sengakhe kwabambele intulo yes manje umuzi uthi awukhona umuntu wayithwele ubambele intulo emahlombe ethi ayingane kwani le kodwa lo yamuzi umuzi wehle emazulwini njengoba sikhuluma ukuthi usuvule nje uvuka nje futhi kwa prophet ukuthi uyoshintsha indlela wakho ngayo uthe fi umnikazi wawo uphuza imvula kodwa liyansizwa bafowethu awunyazi lezulu ithi ifizo ithi ngihlale ningakheli itezi bekuyizulu lelo kodwa manje seningakheli izulu elisha angiyabona manje ushembe ngoba ushembe kuseyinto eyodwa kusuka kubhombela kuze kuzofika manje uthe ihuka lithi uma uhamba emhlabeni uza kunomzi wasekuphakameni uthe uphuza imvula mayengena emzini yokusawakristenzi uthi senakhe izulu elisha njoba yenza inkonzo kwabheka bezayo alikho indawo ingane zakwethu asingabona ngesho angaze ngibeke kwezinye inkonzo kodwa bebe ngifunda khona le kwaNongoma indlela yesikoleni idlula emathuneni yileli bandla leli kuphela ithuma kuJuly lenza inkonzo abantu abalele uthi ke uphuza imvula unyazi lezulu lithi njoba sizokwenza inkonzo kwabheka bezayo nje nomuntu ongathi noma yikuphi udla namhlanje kuyingane waneke lokho ukhuluma ngomlando walomzi le nkanyezi lapha esakhuluma ngayo la kufika umuntu okhonza kwenza inkonzo usontezayo uzokhuluma umshumela njalo today ngithe ngilele ngabona kuqhuma abantu lapha emaphikweni ela inkanyezi ephesheya uthi bavembuka abantu uyabona noma ukuphuma ikhowa phansi uthi bavembuka befaka ingubo ezimhlophe kungamanazare uthi wengazi ukuthi kuyini ukuthi kodwa ngabona kuqhamuka abantu beqhamuka phansi njengekhowa bephuma kule yankanyezi ngoba sasakhuluma kulo station ngale yankanyezi ngakho ke lo emuzi lo akona umuzi ngane zakwethu ungathi sathi masikhona lapha siyiphathe kahle siuphathe kahle lo muzi njoba ushembe wa prophet sesizophuma kulo muzi hayi ungasaphuma ngoba sinezona eziningi ingoba wayeseshili seyincane indawo wasethi lapha siyakhona ke uma lo muzi siuphathe kahle ingilosi soyibona ihamba ngeenyawo ngakho lo muzi bafowethu mkhulu futhi awuzugcina ngoba siwakha nje ubona nanga lokho elizayo uzofica wona okay sithi kancane break kancane osibamba kahle